kungena request khona igym lapha ePinecrest ekuthiwa igym company. I-pick up location kwathiwa ilapho. Okay, dumisa imoto ngidrive ngiyekhona. Mangiqhamuka nje ngifike khona usisi oyedwa omile lapha ya. Njengoba emile ayikho into ekhombisa ukuthi ushadile or uganile. Bo sisi ome kahle ugqoke lamabhulukwe lawo okujima lawa ko Total Sports. Lawa tight. Ogqoka neteku lokujima. Wabesoqwa lezi zinto lezi eziwo skin. Kwavela isisi. Njengoba ngisho ayikho into ekhombisa ukuthi ushadile lo mama. Okay, ngiconfirm igama ukuthi uyena. Ngimthatha ngene emotweni sami. Ngistart i-trip ngiconfirm ukuthi uye Hillcrest yini lo obhalwe phansi. Ayavuma. Okay, sihambe. So, mase sidrivile kancane, ngiyabona ukhuluma nefoni la ngemuva, ngibuka la esibukweni. Bese athi but ngicela ukuthi ngi-add stop. Ashe elinye lama garage elisendleleni. Athi uzocela ukudlula khona, khona umuntu ayomeet up naye. Okay, it's fine. Sihambe. Masifika lapho ngifike ngipake, athi uzoshiya ibag yakhe la, uyabuya manje. Okay. Nami ngipress lapho start paid waiting. Iqala ibale leshandisi lebalayo. Mayehlike emotweni angene kwenye imoto la ngaphambili. Mercedes. Iwindi layo lihlisiwe half le moto, ikhanda livelile ukuthi hayi yilaba fethu bokufika bo. Amakhanda abo vela ahlukileke. Angazi noma nginake but molibukisisa ungazi ukuthi lime njengoshaka. Ikhanda lalaba BM laba bokufika. Hamba ngeMercedes angene khona lo sisi. Ngithi hayi vele kufanele uzobuya manje ngirelax. Semini vele ke. So quiet emini nama nqilisa isihlalo. Ngizicofela ifoni yami. Iduma imoto ihambe. Ngithi hayi bayabuya manje lapha. Hayi. Phela 15 minutes. Qale nginotice hayibo. Phela 20 minutes, 30 minutes. Manje si 30. Qale nami ngene kwi-app ngifone. Hayi ayibanje ifoni. Ayi. Sengiqala manje nami ukudideka ke manje because angisunderstand noma ucrossile noma kwenzalani but at least ushila ibag yakhe la emotweni. So ngizinikezele lo themba nami plus umuntu obuke decent. Angikholwa ukuthi angavela cross nje kanjalo. Phezwa lokho beyifakile futhi destination yakhe. Maze si 40-45 afone nge-app. Hayi but relax ngiyeza ngiyabuya sendleleni manje. How okay. Sengiworried ngemali. Cause job ibala lento imali iyanyuka, yabo. Sengiworried ngayo ukuthi kaze uzoyikhokha le mali noma sesoxabana. Hayi, maye afike mhlambe emva kwe-hour, laseliphelile i-hour 60 minutes kuyale. Fike imdrop iMercedes. Ahlika ngene emotweni. Yho, futhi ngiyaxolisa ukukulindisa kangaka ngiyabonga sami. Okay. Press into yami la singena indlela. Sihambe. Yawona mase sisendleleni. Ngiyambona futhi uyafuna esikhwameni angimazi ukuthi ufunani. Uyaphenika futhi hayi akekho right. Yo, athi yo ngizoyithini lento babhemi. Uyaphenika ufuna ngisho phansi kwamasithi ngize ngibuze ukuthi indaba ufunani mem kwenzakalani. Athi ngidukelwe iring yami ibila esikhwameni. Ayi kufika inqaba yembuzo ekhanda lami. Dukelwe iring yakho boyikhumleleni. Pho boyephi ubalo buhambe naye. Uyazi ukuthi ushadile. Yabo inqoba yembuzo manje ifike ekhanda lami. Okay. And la siyakhona sekusele about 2 minutes or so sifike. It's fine ke ngoba isimo sibucayi ngimise imoto ngidonsa handbrake. Sifuna le ring ke manje. Phansi kwama seats, phambi carpet. Sengifuna ngisho nala engazi kahle ukuthi ayikho khona yabo. And iwari yami manje seyisekuthenini isikhwama ubeshiyela emotweni. So ingqondo mhlambe ithi ayimhlambe ngivulile isikhwama sakhe. Sifune le ring sifune ngibuza mina ngithi why ungangena endlini? Yabo vele imoto ngizoyisa car wash. Mangiyithola ngizokufonela ushiye number yakho. Ngizokufonela ngikutshela nansi ring yakho. Wathi you understand. Ngeke ngikwazi ukungena endlini ingekho le ring. Ngithi mina uzosho ukuthi boy steaming room. Akuvumelekile ungene nobukhazikhazi. Wathi ngeke ngikwazi akufanelanga ngiyikhumule. Hayi. Sifuna iringi ke manje emotweni. Siyapequlula imoto, imile imoto. Siyafuna manje siyafuna. Luckily siyithole.
Ibe stuck between this thing le seat belts le lento ethi qhafa kwi seat belts. Yabe seyastaka between yona nesihlalo semoto. Ayisithola. Umbone ukuthi u-relieved. Yabo bathi ngisale ngikhungathekile manje. Kahle kahle kwenzakalani la? Okay, Ntomsi imoto siqhubeke sihambe. Mangifika ngiyabona umuzi oright bafethu. Oright umuzi. It's either uyena lo mama uSpana Grand or umyeni wakhe usebenza kahle but umuzi oright lapha eHillcrest. Umuhle right. Ngizibuza ukuthi manje lo mama wenzani? Cause uyabona ukuthi nje uright uphila impilo esharp. Netipha nginikeza yona ngaphezulu wangithipha ngo200 rand phezulu kwemali ekwakufanele ayikhokhe. So uyabona ukuthi abantu aba right empilweni.